Hello everyone, welcome to Pambasa Mancaza. I'm here to update you of what was happening on homecoming namhlanje mhla ka-9 May 2026. Sikhumbule ukuthi uNgaraji ugcine etholile ukuthi uSiphamandla uzalwa uyena. Namhlanje uNgaraji akakholwa namanje ukuthi uSiphamandla uzalwa uyena. Nangu nomakazi zethu uthi zethu chaza ukuthi wenzakalani. Waphinde washo futhi uzothi ukuthi uNgaraji uyena ubaba kaSiphamandla. Wathi kanjani kodwa lapho Hlongwane ujabule uthi nje isizwe sakaHlongwane sesizokwanda wasukuma atshela uNgaraji ukuthi awuseyona-ke mfana wami insile, awuseyena-ke mfana wami umfana, usuyindoda manje. Hey, uHlongwane wajabula waze wagiya lapha akasadiniwe umakazi wethu. USifiso ubuye emsebenzini wafica uMamKwanyana uya-ayina bakithi athi uMamKwanyana bungasho ngokuthi uzosheshe uphume namhlanje. Avele uSifiso angamnaki nokuthi ukhuluma ngani uMabuyi. Aqhubeka uMamKwanyana nenkulumo atshela uSifiso ukuthi kukhona i-dessert esefrijini amenzele yona. Athi uSifiso i-dessert? Wathi okay, ngibuye endlini ngoba ngizwile kuthiwa unkosikazi wami ubuyile kodwa uthi angeke aze abuye kaGobheka. Athi uMamKwanyana awu kwaze kabuhlungu lokho sithando sami. Athi sorry. Athi uSifiso sorry? Aqhubeke asho ukuthi kodwa kukho konke mina ngimsoli uZethu. Wathi nami sekunzima ukuthi ngilale nomuntu embhedeni engimazi kahle ukuthi cishe wabulala umuntu. Wathi uMamKwanyana ngaxolisa nje Sifiso. Wathi uSifiso uZethu befuna uboshwe ngalento wayenza. Avele uMamKwanyana ajikele ngakuSifiso besemtshela ukuthi ngibophe Sifiso lapho izandla sezihlanganisile nasemlomeni akathuli. Usho khona ukuthi yenza noma yini Sifiso ukuthi kuzokwazi ukulunga lesi simo. Athi uSifiso Mabuyi ngicela ungangimosheli usuku. Athi uMamKwanyana ngithi ufuna ukungijezisa Sifiso ekubeni sengixolisile. Athi uSifiso if ufuna ukuxolisa hambe uye kwaHlongwane ufike uxolise ngalento wayenza. Wathi iyona ndlela yakhe engimele wenze ngayo ubuye nonkosikazi wami futhi. Athi uMamKwanyana ngeke ngiyenze leyo nto mina. Wathi uSifiso ngikhathele ukuhlambalazwa wena. Wathi ngikhathele ukuhamba ngixolisa ngoba nakho kusho wena. Wathi hamba uyothola omunye umuntu ozomenza isilima sakho. Wavele wahamba mshiya kanjalo uSifiso. uMamKwanyana noSifiso bahleli emakhawuthini phela balindele uZethu ngoba uSifiso wamfonela wacela ukuthi afike bezoxoxa nakhona uphuqa uMamKwanyana ukuthi axolise uZethu. Afike uZethu angqongqozise kohlanya angqongqoze ibhadi kaGobheka aze asonge uSifiso ayovula nakhona uyabuza ukuthi wenze njani manje. Lapha akanake lutho uZethu ngenxa yokudina nokubaseleka. Uqhuba nesuitcase. Uqhuba nesuitcase ugqoke nebhulukwe khona lapho. Ambikele lo Sifiso nakhona ukuvuma kwakhe nje uyabona ukuthi asukile aqeda athi sawubona nawe Mabuyi. Avuma uMabuyi ebese uSifiso yamncenga ukuthi bahlale phansi bakhulume. Athi nje angizile nakhona ukuzohlala isikhathi eside lana ngiyaphuthuma. Athi uSifiso hawu sangena emzini ugqoke amabhlukwe bese yaqhubeka yakhuluma uSifiso esho khona ukuthi njengoba bengike ngasho ukuthi uMamKwanyana khona afisa ukukhuluma nawe efonini. Lapho ubuka ngelinjani ihlo uZethu. Aqala uMamKwanyana asho khona ukuthi uyaxolisa uZethu ngakho konke akwenzile akazi ngempela ukuthi wayengenwe yini nekhanda lakhe belinezinto eziningi bekuhlangehlangene. Waqhubeka wathi ubenokwesaba njengoba egcine enza into ewubulima lapho uZethu usezowabhala ufuwo ulalela uMamKwanyana. Aqhubeka asho uMamKwanyana athi ngiyaxolisa kakhulu ubuhlungu engizosebona Zethu. Athi uZethu ilona xolo leli ngibizele lona la iyona ndlela axolisa ngayo lena nomthakathi ocishe wangibulala. Athi uSifiso Zethu athi hey ingalokho uZethu wena. Athi ngicishe ngalala emoshwali Mabuyi ngelanga lami lomshado. Wathi uyawazi usheva ungifakele wona noma ubuzenza umthakathi ongasile nje ngaphandle kokucabanga. Athi uSifiso uyakhuluma athi uZethu ungangitsheli lokho wena. Wathi nina nizinyoka nonke la endlini. Wasukuma uZethu wavula isuitcase wajijela uMabuyi ngazo zonke iy'mpahla ebeziphakathi. Washo khona ukuthi Mabuyi siyakubongela ngikunika yena manje owakho wonke. Thatha uSifiso wakho lapho usefuna ngisho ukusondela kuMamKwanyana. NoSifiso siyambamba athi uZethu angithi ucishe ungibulalela yena sisi. Lapho uyabudlubulundela ngoSifiso uthi akamyeke ngeke wena. Avela amdedela uSifiso athi nje uke ungithinte wena. Wathi ngiyabona noma nina nobabili ngike ngizwe ukuthi kukhona into eniphiwayo ngizohamba ngiye police station ngiyovula icala le-attempted murder ngizolala ejele ngiyanitshela. Lapho kusaqhuba uZethu aqeda nxapha ashaya ahamba aphuma ngomnyango. uShobane uphuma e-ofisini lakhe afice uZethu e-reception uyakhala ambuze uShobane ukuthi kwenze njani. Asho uZethu ukuthi bezobheka uMetro ngoba efuna isikhundla sakhe back. Amtshela uShobane ukuthi usehambile and nawe useyahamba kodwa amhlalise phansi ngoba uyambona ukuthi akekho right. Ebese yambuza ukuthi kwenze njani. Athi uZethu
kuphelile Shobani. Asho khona ukuthi kuphelile wangempela and kubuhlungu. Athi nje uShobani, lena oyikhulumayo manje angiyikholwa yazi. Asho khona ukuthi wena indlela oyiyona wangidlula kwi-medicine ngo-1%, kodwa kumosha konke lokho ngesikhathi usuthandana nephoyisa. Iphoyisa elihluleka ukukuvikela, ahle kancane uzethatha awukahle Shobani. Axolise uShobani athi bengaqondile, wathi ngikusho lokhu noma ngikusho lokhu ngoba mhlampe kwakumele ukhethe mina. Ke bamba lana, ungakhohlwa ucele le notification bell, usubscribe noma usho umbono wakho. Bye.